Ethi resurrection, resurrection, resurrection. Yasithi into kimi, let me briefly share about the power of his resurrection. What do we mean by resurrection? Ngizomixa ke bazalwane, ngixola ukuthi nimzwile babo uMbonambi ekhuluma. Ngibuye ngihlole manje konke, ngizozama ukubhidilisha nxa zonke, ningathi ha usibhora ke sefaka noGeorge phakathi. But I want to start by defining ukuthi sikhuluma ngani masikhuluma nge-resurrection. NgesiZulu i-resurrection uvuko, sikhuluma ngovuko lukaKristu. Ungadideki, akavuki manje, sizosho kusasa ukuthi uvukile. Kodwa emoyeni wami ngiye ngacindezeleka ukuthi let me talk about it, ngoba kusasa sekukhona isidlo, sekukhona lokhuya, sigcina sithi nje uvukile. What do we mean by resurrection? In general term, resurrection means to give life to that which was lifeless, ukunikeza impilo kulokhu obekade kufile. And sisebenzisa leli gama referring to the rising of Christ from the dead. Isikhathi esiningi when we speak about resurrection, sisuke sibhekise uvuko lukaKristu evuka kwabafileyo. There is a physical resurrection and there is a spiritual resurrection. Khona uvuko lukamoya, bese kuba khona uvuko lwenyama. Kaningi mawubheka iBhayibheli from the Old Testament to the New Testament, kunama accounts la sitshelwa khona ngabantu abavuswayo, bevuswa ekufeni. When you check the Old Testament, there are about three incidents abantu abavuswa ekufeni. When you check the New Testament, there are about six accounts of abantu abavuswa ekufeni. Zonke ley'gigaba zokuvuswa kwabantu ekufeni, khona into ezayizama ukuyikhuluma bazalwane. Inkinga, abantu ababephila ngaleso sikhathi babengenayo inhlanhla efana nathi ukuthi thina sesiyasazi isitori. Uyabona, ukuhlala nomuntu ubuke naye imuvi osayazi, athi awuyabona ke mfowethu wami, sezokwenzeka ukuthi-ke manje thina sifana nalowo muntu lowo. We are privileged enough because we know the whole story. Kodwa abantu okwakwenzeka kubo lezi gigaba, they did not understand ukuthi zayisymbolize ini. Khona engiyithandayo kwi-Old Testament, i-issue ye-resurrection, ithi there is an unknown man. May refer, this man is not known, kodwa lisho iBhayibheli somehow kwangcwatshwa yawo, isidumbu sayo sawela emathanjeni ka-Elisha. Ithi iBhayibheli yavuka yama ngeenyawo. Nale into engihlekisayo umiwa ingoba laba babeyibambile babeyidedela, ngoba kukhona into ezayo, base beyayidedela, yasiyothinta amathambo. Hey, kwakuyisimemezelo lesi webazalwane ukuthi khona indoda ezofika, ezofa nayo, ekufeni kwayo besiyavuka. Uma isivuka, bonke abantu bazophila. Siyabonga Jesu. Bese kuba khona engichazayo, owesifazane waseShunami. Ithi lona-ke wayeyiphiwe, engazange azayicele le khaya, kwase kuyenzeka ukuthi iyagula, esiyashona. Akahluphanga, waqonda kumnikazi wendaba, wathi angikaze ngicele ngane, kodwa ngisukelwe wena. Le ngane wangibusisa ngayo, wemgcotsho kaNkulunkulu, ayisekho, ngishiye ekhaya konakele. Lithi iBhayibheli umprofethi wabuyela emuva, wafike wayikhulekela ngendlela ayikhulekela ngayo, yavuka ingane. This was another sign of what was to come. Bese siza kwiTestament elisha, awu-six ama-accounts in the New Testament. Kukhona umfelokazi waseNayini owavuswa uJesu, indodana yakhe. Kuphinde kube khona indodakazi kaJairus, naye yavuswa uJesu, bese kuba umhlobo kaJesu uLazaro uqobo lwakhe. You and I siyasazi story ukuthi uJesu wafika seziwu-4 insuku, sebethi abantu konakele, akusekho okungenzeka ngalo muntu, kodwa uJesu wathi mthukululeni. Uthini uJesu uma ethi mthukululeni lo muntu othiwa soyabona? Uthi uJesu noma ithi le nto kamoya, noma ngabe kuthiwa sekonakele kangakanani empilweni yakho, kodwa kuNkulunkulu kusangalungiseka. Nginabantu engibaziyo abake basukume bafakaze bathi ngangingaboni ukuthi khona mina umuntu osangangithanda, kodwa ngithe uma ngifika kuJesu ngathola uthando. Bese kuba khona inkuzimalanga uDorcas, ithi kwagijima abafelokazi bathi buka umuntu kaNkulunkulu, abakhona bathi buka izinto asenzele zona. Umuntu kaNkulunkulu kwamphoqa ukuthi akhuleke kuJehova, wayeseyavuswa uDorcas. Bathi bazalwane, we cannot talk about the resurrection and leave out the issue of death, because there can never be a resurrection if no one has died. I know le issue ka le topic yokufa siyayisaba, ngoba even nje ephilweni kwethu uma ukhuluma ngokufa umuntu uyaqala be serious. But I want to shock you kulabo mhlaba bebengekho aware ukuthi death was not created by the devil. Death was created by God. Death was not created by the devil, but death was created by God himself. Let's go to Genesis chapter 2, verse 16 and 17. Ungisheshisele nje kophethe iBhayibheli. Iyona engiqala ngayo leli, bese siyaqhubeka. Genesis chapter 2, 16, 17. Verse 16. USimakade uNkulunkulu wamyala umuntu wathi, ungazidla izithelo zanoma yimuphi umuthi osensimini, kodwa ungadli kwezomuthi wokwazi ukwahlukanisa okuhle nokubi, ngokuba mhla wadla kuwo uyokufa nokufa. The first person to introduce death is God himself. Umuntu owadala ukufa uNkulunkulu uqobo, uye okhuluma ngakho ensimini yase-Eden. Bazalwane, ubeka umoya phansi bazalwane, ngiyafundisa, angivuthe emoyeni. So ngifuna uma uphuma la uphume nomqondo ukuthi ukufa akudalwanga uSathane, ukufa kwadalwa uNkulunkulu. Ukufa was created without power to kill. Ukufa kwadalwa kodwa kwakungenawo amandla okubulala. Kwadalwa bani ukufa bazalwane? uNkulunkulu. Kodwa uma ekudala kwakungenawo amandla okwenzani? Okubulala. Death existed but it was useless. Ukufa kwakukhona kodwa kungenamsebenzi walutho. Yini kungenamsebenzi walutho? As long as ungasondeli esihlahleni, ukufa kwangeke kwenze lutho. Jikajika insimi yonke wena, kodwa ungasondeli esihlahleni. So death was created without power to kill, because if you don't eat of the tree that is in the middle of the garden, bewungeke ufe. Death existed but it was useless. It could not kill you. Ukufa was like fire without heat. Yabona, ngithanda kakhulu ukubuka i-program yezindlu, bathanda ngabo amafire, khona into ethiwa ama-fireplace, khona ewabo ukuthi hayi sekuwumhlobisa lo, ungakubamba ngesandla kungakushisi. Ngoba vele kuwumhlobisa, akusiyona umlilo wangampela. So death was like fire without heat. Death was like a bee without a sting. It was useless. Hamba nami. Death was like a dog without a bite. Uyabona ukuthi athi ngena, ayilumi. Yembuza lempela, wakhiphile namazinyo. But nevertheless, death was like a dog without a bite because it could not harm you. 1 Corinthians chapter 15 verse 55 and 56, mfunde lesingisi. Lithi, "Oh death, where is your sting? The sting of death is sin. The power of sin is law." Ufuna wesizulu? isiZulu, 1 Corinthians 15 55 and 56. Kufa, kuphi ukunqoba kwakho na? Kufa, luphi udosi lwakho na? Udosi lokufa yisono, amandla esono ngumthetho. The power of death is sin. Amandla okufa isono. Death was created without power, but sin gave it power. Ukufa kwadalwa kungenamandla, kodwa isono esanikeza ukufa amandla. Kodwa ayiqalanga indaba lapho. It started with disobedience to the word of God. So when you disobey the word of God, you are sinning. Uma ungalaleli izwi likaNkulunkulu, uyona. This is how death became harmful, by disobedience to the word of God. Death was given power by sin. So the key to destroy death is to destroy sin. Amandla okubulala ukufa ukubulala isono. Because man gave death power by sinning. When you get rid of death, when you get rid of the sin, death will lose its power and become powerless. Hebrews chapter 2, verse 14 and 15. Lithi, "For as much then as children are partakers of the flesh and blood, he also himself likewise took part of the same, that through death he might destroy him that had power of death, that is, the devil." The one who has got power of death is the devil, owamanipulate abantu ensimini yase-Eden ukuthi bangamlaleli uNkulunkulu. So in order to solve the problem yokufa, somebody had to die. So God became man in order to save mankind. uNkulunkulu waba umuntu ukuze asindise abantu. God refused to kill you and me. uNkulunkulu wanqaba ukubulala mina nawe. But he preferred to bruise himself. Wayikhethela ukuthi azilimaze yena for the love that he has for you and I. Bese bethi abantu, khona umuntu ongavele asuke nje ayoyinikela, afuna ukufela abantu, into engekho nje, amanga. Ngiye ngabuka ku-TikTok, there is a young white man inomkhuba nje ukuthi mayifica igceke eliyisikhotha, ilingene ngomshini, ilikline, I expect payment. Ukhokha malini nokuklina igceke? So if humankind can make sacrifices, how much more about God? Ukunikela ngoJesu kuNkulunkulu was the ultimate price or cost ayibona ifanelekile ukuze abuyisane nathi. uNkulunkulu wathumela uJesu ukuthi azosifela ukuze thina sibuyisane naye, because the devil had power over death by manipulation. Wasikhohlisa uSathane, sase sithola ukufa, and the death of Jesus was a ploy to destroy the devil. USathane wayecabanga ukuthi uqedile ngokubulala uJesu, kanti akazange ukuthi kwakuyisiqalo sesiphetho sakhe. Khona into engiyithandayo uma ngidlinza ukuthi uJesu esethuneni, bazalwane, did not struggle to rise from the death, but rather ukufa kwazabalaza ukuthi kumgcine ethuneni. It was not a problem for Jesus to rise from the dead. It was not a struggle, but it was a struggle for death to keep him down there. Remember, Jesus was born without sin. He was sinless. And he was God, or he is God, uNkulunkulu. Uthi, "Ngiyanikela, Nkosi, ukuthi ngiyofela laba bantu. Kodwa inkinga enginayo, lento ezongenza ngife anginayo mina Jesu. Baba, ngiyafuna ukufa. Lento le assignment onginikeza yona ngiyayamukela ngezandla zombili. But the problem, Baba, I don't have what will cause me to die. I am sinless. I am God. NguNkulunkulu, anginasono. Senze njani ukuze ngilifeze icebo?" Jesus said, "No, maybe the best thing I should do, I must go down and become human. Ngibe umuntu ukuze isono sizokwazi ukunamathela kimi." Actually, asinamathelanga. He went about collecting our sins. Mayihlangana nawe, athi Jesu, "Letha isono sakho kimi." Athi, "Hayi, mina ngisasi-enjoy." "Oh, wena usafuna ukusi-enjoy, ngiyakuyeka." Athi, "Mama ugema, letha isono sakho, mina Jesu ngiyafuna ukuphathela sona." Uma uvuma, uyasithatha uJesu. The assignment to die for us needed someone who was without sin, someone with authority from above. UJesu wayeseyabethelwa noma wayeseyafa ngoba wavuma ukuthwala izono zethu. Khona ivesi engithanda kuJohn chapter 10, uthi, "The reason why my Father loves me is that I lay my life only to take it up again. No one takes it from me, but I lay it down of my own accord." Mina yimi engibeka impilo yami ekufeni, ngiyibeka ngokuthanda kwami, angiphoqwe umuntu mina Jesu, futhi nginamandla ne-authority negunya lokuyithatha impilo yami. Sathane uthi, "Hayi, mina ngiqedile ngoJesu ngoba sengimbulele." Kanti uJesu uvumile ukuthi lay my life. It was out of his accord, kodwa isitha sathi siqedile. This assignment needed someone without sin, someone with authority from above. And the resurrection morning was the most embarrassing morning for the devil. Usuku Jesu avuka ngalo, usuku olwaluyiphoxo emangalisayo kuSathane, bazalwane. Hey bakithi. Ngoba uSathane a day before had a party. Had a stroll of a party with his demons, celebrating ukuthi it is finished. Baze bayabuzana onkosibana, "Nimzwile sekhala esiphambanweni, uze wayisholo yena wathi it is finished?" Because they never understood the meaning of the phrase "it is finished." Ethi iBhayibheli bathe besacelebrate elami ke leBhayibheli, besacelebrate eHades, bethi baqedile ngoJesu. Oh Jesu. Ithi bathi mayithi yaqala uSathane wabona inhlansi yokukhanya from a distance, athumele elinye lamadimoni akhe, athi, "Awuyongicheckela." Ukuthi lokhu kuyakhanya ngoba sisebumnyameni thina, sigruve ebumnyameni thina. Leya nhlansi yokukhanyeza lapha yana ngabe iqhamukaphi? Liyahamba idimoni, lithi imali iyafika, lithi ha, lo muntu esenza iphathi ngaye, sithi siqedile ngaye, nangu eza and uza mawala. Lajika idimoni, lashaya ngejubane, liyoriphotha kubaba walo. Lithi mayifika uthi uSathane, kwenzakalani? Kwenzakalani? Khomba ukhanya, akusakhulumeki. Mayithi uyaphenduka uSathane, ubona nathi indoda seyifikile. Ithi mayifika ithi, weSathane, ngicela uba kwami, ucabanga ukuthi uqedile ngami. Ukufa kwami was just a plan. Actually, it was a trick for you. Wena uke wayibona imuvi wemzalwane, istaring mase sibona kuyabheda, sike silalise phansi kube ngathi sesifile, bese izitha siyaphenduka sibhekele. Uthi uyabona, ubone ngomunwe kuqale unyakaza umunwe westaring noma kunyakaza uphonso, uthi ha, lafandame, besithi usefile, lafandame useyavuka. UJesu waphenduka ufandame wezulu, wathi, ngicela iy'khiye zami weSathane, ngizolanda iy'khiye. Qhubeka nephathi yakho, anginandaba nayo, kodwa ngizoxoxela ukuthi ukufa akusenasabelo phezu kwami, ukufa akusenasabelo phezu kwebandla kaKristu, ukufa akusenasabelo phezu komzimba kaKristu. Jesus. Lithi iBhayibheli, ngekhathi uKristu efa, kuMatthew 27, but when Jesus cried out, the curtains were torn from top to bottom, the earth shook, the tombs were opened, and the bodies of many holy people who had died were raised to life. That is resurrection. Abantu ababefe bengcwele, uJesu uthe mayefa bavuka bona. Ukufa kukaJesu kusho ukuvuka kuthina. Uma uJesu efa, siyavuswa, ngoba navuswa kanye noKristu, sinalo waphezulu. Lithi iBhayibheli, they came out of the tomb, and after Jesus has resurrected, they went together with him to the holy city. Laba abantu abangcwele ababefile, befele enkosini, khona into eyenzeka uKristu mayefa. Athi omunye, what will happen ngabantu abafa uJesu engakafiki? Nathi indaba la ikhona, uMateyu uyiqedile. Labo bantu wathi mayehla ekufeni, wafika waxoxa indaba nabo, wathi, mina ngiyalwazi udaba lwenu, benihamba ngendaba yomusa, kodwa senifikile mina Jesu negazi lami, ngizonihlanza ukuze nibe ready to go to paradise. Bazalwane, ngifuna ukuthi kafushane, when we speak about our faith, ayingapheleli ekufeni kaJesu, kodwa indaba yethu kumele icace ukuthi lo Jesu akafana, wavuka, and ukuvuka kaJesu kwenza lento yethu ihluke. Lento esiphethe ayifani nezinye. Ingani oMohammed bayafa, ingani oShembe bayafa. Uma indaba yethu iphelele ekufeni ngoJesu, kusho ukuthi it is not incomplete, kodwa into eyenza elethi ivangeli ihluke ukuthi uJesu wavuka ekufeni. Into esiyiqhenya ngayo, bethi noma sebethi bayakhuluma, bayagxeka, sithi thina, you can go to Israel, you can go to Jerusalem, I mean, the tomb is empty, Jesus is not there. Lithi iBhayibheli, ensimini yase-Eden, man became naked before God. UJesu mayevuka ethuneni, lithi iBhayibheli, izevatha yembathiswe zona zasala ethuneni, kwase kuyolungiswa leya ndaba ye-nakedness before God, ukuthi umuntu all the time must be naked before God, akukho okufihlwayo phambi kaNkulunkulu. Mayevusa uLazarus, uthi, mthukululeni, ngoba indaba kaNkulunkulu ithi we must be naked before him. Indaba ye-resurrection, bazalwane. Would not have, if ayenzekanga, we would not be enjoying the presence of the Holy Spirit. We are able to experience the Holy Spirit ngoba uJesu uyideclare esevukile, wathi, "Angizokunishiya nodwa, kodwa ngizonishiya nomduduzi, uMoya oNgcwele." Wathi uzonipha amandla okuba ofakazi. Today we are able to stand and proclaim the power of the blood of Jesus because of the Holy Spirit, and we have become witnesses because of the Holy Spirit. Isibindi sokushumayela nokumemezela lo Jesu is because of the power of the Holy Spirit. Uthi, "Hlala eJerusalem, nilinde kuze kufike ize isithembiso," ngoba iyahlupha nalento yokufuna ukuhamba isingafiki isithembiso. Abaningi bethu sifuna ukuhamba kodwa isithembiso singekho. The problem is, ukuba i-witness, ukuba ufakazi, udinga uMoya oNgcwele. Ngaphandle kaMoya oNgcwele awukwazi ukuba ufakazi. Today we are witnesses. Khona indaba engiyithandayo sengigcina. Emva kokuvuka kaJesu, ufica abanye abafundi ababili bayahamba, baphelelwe ithemba. Uyakhuluma nabo. Emva kokukhuluma nabo, they regain their hope, bavukelwa ithemba. Yibo abasebethi, "Sicela ungamuki kithi, hlala nathi." Engathi besingathola abazalwane abazothi, "Inkosi, ungasuki kithi, hlala nathi, lishonile ilanga baba, singayaphi masuka kuwe, ngoba bazophila sothola kuwe." Engathi besingathola ibandla ebelizomemezela ukuthi owethu uJesu uhlukile, ngoba wethu uJesu akekho ethuneni. UShembe, kuze kube khona uShembe 1, kube khona uShembe 2, kube khona uShembe 3, no ala khona ala 1 ala, kodwa uJesu munye, bazalwane, munye umlamuleli, igama lakhe uJesu. Tonight I just want to say to you, as a church sine responsibility yokumemezela amandla okuvuka kaKristu. Lesi sibindi esinaso sokufakaza yingoba samukeliswe amandla ovuko likaKristu. Lolu vuko likaKristu lunamandla okuvusa nezinto ezifile ekuphileni kwethu, lunamandla okuvusa ama-careers afile ekuphileni kwethu, lunamandla okuvusa imishado efile ekuphileni kwethu, lunamandla okuvusa ingane osekulahlwa ithemba ngazo, ngoba amandla ovuko lukaJesu ahlula idwale lalivala ithuna. Hlala nami, hlala nami, Isho hlala nami, hlala nami, hlala nami. Hlala nami, hlala nami ke, ishonile. Hlala nami, hlala nami.